Ngibingelela abalandeli be-channel esesichaza yona amaphupho. Igama lami nguHlengiwe Sibongo Kambotho. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngichaze indaba ethi kuchaza ukuthini uma uzibona uthathwa ulwandle noma uzibona uthathwa amanzi. Angisho ukuzibona ungaphansi kwamanzi noma ukuzibona ungaphansi kolwandle. Ngisho lapho uzozibona ulwandle lukuthatha wena, lukutshengisa ukuthi liyakugwilizisa, uyahluleka ukuphuma emanzini. Ngisho lapha khona uzibona umfula uhamba nawe, amanzi ehamba nawe, ulwe uhluleke ukuphuma. Kusho ukuthini lokho-ke bakwethu-ke? Ake ngiqale-ke. Siyakhumbula ukuthi sithe ulwandle lungabantu abadala abangasekho abaphethe yonke imindeni eyaphilayo nemindeni ephilayo emhlabeni ngokuhlukana kwezibongo zabantu, kodwa ezibongweni ezifanayo zonke. Uma ningomnguni abahlukene, kodwa kokhokho beza abaphethe imindeni yonke yokhokho ngokuzalana kwabantu banda ngaleso sibongo, bangena ngaphansi kwesimo solwandle. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi bonke abantu noma ngabe bahlukene ngokwezibongo abasazana, omunye ulendwedwe omunye ulegoli, kodwa baye nesibongo esifanayo. Uma bedlula labo bantu baya kumndeni omunye owodwa, kodwa ngokuhlukana kwezindlu, kodwa zingena ngaphansi kwalo muntu oyedwa walesi sibongo ophethe bonke labo bantu labo. Yingakho ulwandle lifaniswa-ke naloyo muntu loyo osuke ephethe yonke imindeni. Uyabona, ophethe yonke imindeni yaleso sibongo ngokuhlukana kwabantu. Sho ukuthi nje lowo muntu owazalwa, njengoba mina nguHlengiwe, ngiyalinganisa ngoba nguHlengiwe, mase kuzoba enye ingane ezalwa yimina, enye ingane ezalwa yimina, kanjalo kanje, kodwa ophethe labo bantu yimina la phezulu. Ngiyalinganisa, ngisho ukuthi kunjalo, kodwa ngiqonda ukuthi njengoba kuyimina, mase kuba ingane zize ziyanda ziyahlukana, kunalo yedwa kokuyena osuke emele zonke lezi zibongo esuke sezandile-ke bafowethu. Okhokho bethu yilabo, yibona-ke laba abafaniswa nesimo solwandle, ukuthi yonke imindeni, bonke laba bantu uma behamba bangena beze kuye, babuyela lapha kulesi sibongo esinye, kuba isibaya esisodwa noma ngabe nihlukene ngezindlu. Angithi ngicabanga ukuthi niyayizwa leyo nto engizama ukuyichaza. Yingakho-ke uzothi uma uphupha ulwandle, mase kuthiwa lingabantu abadala abaphilayo abaphethe imindeni. Le mindeni-ke njengoba ilapha bafowethu yehlukene ngezinhliziyo nangokwenza nangayonke njengoba belapha. Yingakho nasolwandle njengoba olwandle ukuthi uma ubona isilwane solwandle esithize simele isimo somuntu othize lapha egcekeni. Uma ngabe ubona ushaka, uma ngabe ubona intomfishi, usho bonke laba abantu abangena ngaphansi kwalesi sibongo sikalokhokho bethu, bonke ngokuphila kwabo ngokuhlukana kwabo, kephi kulelo khaya abahlala kulona. Ngicabanga ukuthi ngizama ukuchaza ngokuzwakalayo, angazi bafowethu. Uma kunjalo, bake baziveze kuwena abantu-ke ngamunye kulolo khaya. Kwesinye isikhathi uthi cha, ngithe ngilele ngase ngibona untomfishi, kusuke kuphakama isimo esithize kuwo lo mndeni lo, kodwa endlini yakwenu mhlawumbe kubantu obaziyo ngokuhlehla ngokuvela kwesibongo sakho lapho uzalwa khona, ukuthi okhokho bezi umuntu othize ofike kuleli khaya bathi ngaye. Uma ungakwenzi uzophupha lento-ke engizokutshela yona ukuthi kungani uzozibona uhamba namanzi olwandle. Nikhumbule futhi amanzi asho isimo sezinhlambuluko sezingxoxo esuke zifanele zenziwe zilungiswe emakhaya lapho suke niphila khona. Ayikho bakwethu into esuke idingeka ukuthi abantu bayenze uma nje uphuphe amanzi. Suke kufanele kukhulunywe izinkinga nezinhlambuluko ezingaphansi kwalelo khaya, ulungise izinto, kube ugcina amacala athize angagcinekile. Amanzi-ke lawo ayini awokhokho bethu ukuthi basuke belethe inkulumo ethi cha, khulumani lapha ekhaya izinto ezenzeka lapha ekhaya esifuna zilungisekile ngaphansi kwesimo sethu, ngoba uma ningayilungisi lento ihambe izishaye thina izinto esifuna kunina neniphilayo emhlabeni ningazenzi. Yini ndaba ningazenzi? Ngoba abanye abalaleli-ke, abanye uthola abanalo ulwazi, uthola abanye abazi fanele beqalephi. Ngaleyo ndlela-ke uzozibona unjani-ke?
uzozibona wena uthathwa ulwandle. Hhayi likufaka ngaphansi kodwa uzibone ugulisiswa ulwandle likushonisa phansi likuvumbula leyo simo nje ukutshela bukhingwa kodwa amanzi. Kusho ukuthini lokho kuwena noma likushaya ngamanzi lize likukhiphele ngaphandle likudonsa lezo yimanga njengalezo. Kusho ukuthini? Okusho ukuthi wena usuke unezinkinga eziningi ezahlukahlukene eziqhamuka edlozini lakho, kodwa ubekiwe wena ukuthi uyoba ngumgcini wazo zonke lezi zinkinga ezilapha. Uyoshawa zinkinga ezishaya abantu abaphile kuleli khaya. Ngobani na? Ngoba ungumuntu oyinsila yabo, uphethe zonke amacala, zonke izinsisi zalaba bantu abaphilayo ezingakhulunywa. Manje uma uyibona ushawa amanzi, okusho ukuthi iy'nkinga zonke zehlela kuwena la ekhaya. Abashonayo wena ukhona la. Yizona zonke izinhlambulo ezifuna zikhulunywa phezu kwakho, zilethwa phezu kwakho njengomuntu ogciniwe. Uyathanda uthande, ngeke uze uphume kulelo khaya, ngeke uze ulibalekele, kodingakala ukuthi lezo zinto uzilungise. Njengoba inkinga mhlawumbe uma ngabe kuthiwa abangabagezanga la ekhaya, dinga wena lento, idlozi likhomba wena ukuthi lento uyoyilungisa. Abahoshula izisu ikhomba wena, ababulalana ayikhomba wena. Uma uzibona intanta kanjalo kusho ukuthi zonke iy'nkinga ezikulelo khaya uma nje amanzi ekwenza njalo zibhekene nawe mntaka kaNkulunkulu, akukho ubaleka ujikele emva kwendlu. Sho ukuthi nje bayakutshengisa ukuthi akekho umuntu lapha ekhaya esiyoqondana naye, uwena oyogcina kuleli khaya ukulungisa zonke izinto. Konke okuyobe kwenzeka phezu kwekhaya kuyokufika ngoba sibeke bani? Wena. Manje lezi zinto mazikenza kanjena kuvela ukuthi-ke yebo ziyokwenza kanjalo, kodwa mazingakuhluli. Ungahlulwa izinkinga zekhaya nakanjalo futhi noma uphuphe amanzi emfuleni untantantanta lapho uzama ukuthi uzama ukuphuma, cha bayakutshengisa ukuthi zama ukuthi lezi iy'nkinga ezilana uzinqobe, uzilungise, uzibone uphumela ngaphandle phela, khona okutshengisa ukuthi wena lezi izinkinga zakuleli khaya uyozilungisa uzinqobe. Uma uphupha kanjalo untantiswa ulwandle likushonisa le, yingoba esikhathini esiningi abanye basuke bazi ukuthi kufanele kuhlalwe phansi kube nezinhlambuluko ezithize, bangakwenzi. Kufanele kuhlalwe phansi kulungiswe lokhu, bangakwenzi. Ngaleyo ndlela zonke iy'nkinga ezehlayo lapha ekhaya ziyofica wena, zishaye wena, zifice wena egcekeni, zinamathele wena. Ngoba kwabanye abantu banza kanje, bathi beyazi imfihlo enkulu ethize, mhlawumbe ngenzeka ukuthi umzali wabo omunye wayenesandla sokuganga umndeni, kodwa bathule ngathi abazi. Likhulume idlozi libaveze bentanta beshawa amanzi, beshawa ulwandle, bathule nezimfihlo ekuyizona efanele zikhulunywe, zikhishwe lobala idlozi elizoletha iy'nkinga ezingazophela ngoba kungenziwanga lezo zinhlambuluko ezivale yonke into ukuthi mayiqhubeke iye phambili ngokuqhuba izinsiko nezinto zonke zasekhaya. Sothi bafuna ukwenza imicimbi phezu kwey'nhlambuluko ezingenziwe, behlulwa ukuvuma ukuthi hhayi owethu ukhokho wayophatha umuthi obulalayo. Bamise lento bangayenzi ngoba njengoba imindeni yonke, ngichazi ngathi isuke yonke imindeni lapha esibayeni esodwa ngaphezulu kakhokhobezi ethethisa amacala, ebathethise, batshelise. Lungisa, hambe utshela iy'ngane zakho zikhona emhlabeni. Iy'ngane zisuyaficwa la emhlabeni, ayifuni ukukhuluma, zikhulumele abazali baso. Yebo wayekwenza lokhu, umuntu athule ngathi akazi, alokhu eshaye phansi, ngiyathi cha asikwazi lokhu. Ngaleyo ndlela nishawula isikhathi sokuthi nifuna ukwenza umcimbi kasibani, nifuna ukwenza, kodwa niwenza kanjani kunenhlambuluko? Ngeke uze wamukeleke ngoba edlozini kunalezi zinhlambuluko lezi ezidinga ukuthi zikhulunywe, kuhlambululwe lo muntu, kwenziwe inhlambuluko, kuphumelwa ngaphandle kwekhaya, kulungiswe lento, kwenziwe inhlambuluko, kuthethelwe lo cala kuze kwamukeleke lokhu kudla lokhu onizokwenzela loyo muntu owayesolwa ngezinto ezingalunganga. Kwesinye isikhathi kuba ukuthi nje kucelakala ukuthi kulungiselwe umama mhlawumbe wangayiphathanga kahle emshadweni wakhe, wambula isidwaba sakhe, wakhe imfino kamakhelwane. Manje lento ilokhu ihleli la, liyakhulunywa lento, nibhizi nifuna ukumenzela umcimbi, nibhizi nifuna ukwenzela ukuthi, kanti akukwazi ngoba edlozini lapha kokhokho beziyakhulunywa lento. Abantu abaphila bathule bayenze sengathi abayazi, okusho ukuthi uzoziphupha kusuntanta nolwandle ngoba uziba izinto ezizinkinga zalapha ekhaya fanele ikhulunywe, izokushaya ushawe inhlambuluko ukuthi awikhuluma, ulikhuluma iqiniso, awubalungisele abantu abahambile
abahamba benze nezinto ezithize ozaziyo wena ophilayo. Uzoyiphupha, sizokuphupha, nami ngingaziphupha, ngiyiphuphe, ngintanta namanzi ngishona ngapha nangapha, ingoba nenza izinto ngendlela ongasiyona idlozi elivumile. Bazokutshela ukuthi usizi lonke lisazokushaya, bonke iy'nkinga zalapha ekhaya zisazobhekana nawe, wena muntu osuke uziphupha, umuka noma uthathwa ushawa amanzi ngapha. Zama-ke ukuthi uma umuntu kanjalo noma uke waphuphela umuntu kanjalo, mazise ukuthi ngiphuphe into enjengaleli, ushawa ulwandle, ungakwazi ukuphumela ngaphandle emanzini, ngoba fanele amanzi ukhombise ukuthi uyajombwa weqo, kusho ukuthi uyokwazi ukunqoba zonke iy'nkinga ezenzeka ekhaya lakho, uyolokhu kulungisa kancane kancane, uyabona. Akufanele njalo sonke isikhathi uyiphuphe ushawa wena amanzi. Kufana nomuntu uzolinganisa, kufana nokuthi asithi uthathwa amanzi, uphume amanzi, umfula uhambe nawe, mase uzibona wena uphumela ngaphandle, kodwa uphuma mhlampe nento ethize oyiphethe emanzini. Ngabe uphuma nesicephu, ngabe uphuma nommese. Kusho ukuthini lokho? Okusho ukuthi ekhaya lakho noma emndenini wakho ububhekene ney'nkinga ezingaze zigcine zithatha umphefumulo wakho. Mese uguliswa into, usuyinqobile lento, ukwazile ukuciphiza amabhathini abawafunayo bakunqobisa lento, wayinqoba leyo nkinga. Noma ngabe kuthiwa uphuma nesicephu, okusho ukuthi ubukade wena ulwisana nenkinga kuleli khaya, walungisa, ulokhu ulungisa izinto, ulokhu kwase kuyavimbeka isifo, bese ulalisa wena phansi. Injalo-ke into fanele uma untanta emanzini kanjalo, mase kugcine phela uphumele ngaphandle, okusho ukuthi khona lento eyodwa ngaleso sikhathi oyinqobile, ngoba ngeke unqobe konke kodwa kanye kanye, kodwa kanye ngawani ngawani ngawani. Uma nje ukwenza, musa-ke ukuziba kwenze, ukuze abantu abangasekho bengagcini bengintantisa namanzi kanjalo, ngoba ekugcineni bayakuthatha. Okwanamhlanje ngicela ukuthi ngime lapho, uzophinde futhi ngibuye namanye amavidiyo. Ngisaleni kahle.